Sanibonani. Igama lami ngiuncwadi yothando. Bengicela nje ukuthi ngilimukise abaningi ngokungehlele namhlanje ekuseni mangabe ngihamba ngisemsebenzini. Sho ukuthi ngivuke late namhlanje. Wawu ukuthi isikhathi sami sokuya emsebenzini siyangishiya. Then okwenzekile ukuthi ngithe mase ngibona ukuthi ngilate ngabona ukuthi ngiye eTaxini kuzongithathela isikhathi. Ngase ngidecide ukuthi ngcono ngirequest iBolt izokwazi ukuthi ngithathe ngibeke emsebenzini ngifike early. So okwenzekile ukuthi nangempela udriver ufikile wangithatha sahamba. Sho ukuthi ukuhambeni kwethu sihambe ngalendlela ukuthi khona udriver obesase right ngesikhathi sisahamba nje endleleni be right yonke le ndlela. Shuthi ngabo ukuthi sesifika nje emsebenzini. Shuthi ukuthi ukuhambeni kwethu lapha mangabe ukuthi sihamba safika erobotini mangabe ukuthi sesiyafika emsebenzini kwawukuthi masibheka nje kancane qamama nje namarobot shuthi kumamajida lapha awu4. So into eyenzekile ukuthi udriver uwadlule kancane lamadoda mayeqeda nje ukwadlula udriver wafela washaya amahazard waphuma wamele eceleni komgwaqo masiqeda nje ukudlula lamadoda. Uthe mayeqeda lapho wavele wa-end i-trip and uthe mangabe mayeqeda uku-end i-trip kwaye ukuthi nami vele bese ngifikile emsebenzini afike ngangena imanager ajabula ngoba ngifike kusele 20 minutes ukuthi isikhathi somsebenzi sishaye. Ebengicela kakhulu ukuthi udriver beBolt sicela ukuthi nithembeke njengalo bhuti lo engihambe naye namhlanje. Ngithe ngimtshela ukuthi ngilate wagijima ngalendlela ukuthi ungenze ngafika early emsebenzini.